Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonise abantu yakubingelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu wethu ngiyamdumisa ngosuku oluhle kangaka asipha lona. Awu siyambonga uNkulunkulu wethu. Usuku lwesihlanu evikini. Siyambonga uNkulunkulu. Babonise bandeke uyakuthanda ndlalifa izulu. Kodwa umuntu okuthanda ngempela futhi okuthanda kakhulu uJesu Kristu waseNazaretha. Indodana kaNkulunkulu ophilayo. Uyakuthanda mntaka baba. Uyakuthanda. Wanikela ukuphila kwakhe esiphambanweni ngenxa yami nangenxa yakho. Uyasithanda uthando lwakhe lungelinganiswe namuntu. Uthando lwakhe lujulile. Uthando lwakhe lubanzi. Hayike ake siqhube indaba yethu ebesikhuluma ngayo. Indaba yethu yokunaka abampofu. Khulumile ngayo kakhulu izolo. Ngicacisa ukuthi ngenye yezindlela ekuJesu, ngoba uJesu indlela neqiniso. Ayikho ngaphandle kuye ngqo yokuhamba ekhaya ezulwini. Khona ke ngiyacela sithandaze sisondele kuyena simnxuse abe kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Babona amandla uNkulunkulu wethu osezulwini olidalile izulu walendlala odala umhlaba ophanyekezweni. Siyabonga ukuba ube khona phakathi kwethu ngezwi lakho ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga siyathokoza. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi sisashera lelizwi. Ube nami inkosi kulomzimba ukhuluma intando yakho nenhloso yakho. Ngilalele nami lokho Nkosi ofuna ukukhuluma ebandleni lakho. Lingelakho leli bandla walithenga Nkosi ngegazi lakho. Lingelakho leli bandla wahlushwa ngenxa yalo. Waze washe esiphambanweni wathi Baba bathethelela abakwazi abakwenzayo. Kwaba mnyama emhlabeni wonke. Wakhala Nkosi ngenxa leli bandla. Ngoba wakushiya uNkulunkulu Baba. Wathi Nkulunkulu wami ungishiyelane na? Eloi Eloi lama sabachthani. Nkosi Jesu siza kuwe. Ulijulukele leli bandla. Ithukuthuku zakho zaze zabukeka ngathi amaconsi egazi useGetsemane uthandaza ngenxa yethu. Kodwa thina sikunakile. Kodwa thina sazi nakwazi. Sibhukuthe ezonweni sizibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. Senza amahlazo kodwa sizibiza ngawe. Siyazi kodwa likhona usuku Nkosi lapho uzoziphindiselela khona ngoba impindiselo ingeyakho. Sisize Nkosi sihlale kuwe singasuki. Simjabulise umoya ongcwele. Singamdabukisi kuze kube usuku lokuhlenga kwethu. Ngiyacela ke Nkosi ube nathi ubabusise abantwana bakho abaletha abantu. Ngiyacela Nkosi sicela kuwena ukuba ngoMarch next year sibe sifikile ku10,000. Siyacela Nkosi bonke abantu baletha abantu kungabe bikho abangamavila. Siyabonga ke egameni leNkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. uNkulunkulu wethu yikho konke kithi siyambonga. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. Ngiyacela ukuthi sifunde izwi leNkosi eliwumgogodla. Mkhuleko weNkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena, ekhulekela abafundi bakhe, ekhulekela nathi esikholwayo. NgokaJohn chapter 17 verse 4 no verse 5. Ngikukhazimulisile emhlabeni. Ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabi bikho. Sidlulile ke la sase siyobheka wahlulelwa kweNkosi uJesu. Sabheka ukunaka abampofu ukuthi kuyakhawunta ekwahlulelweni. Wazwa kusekela umpostoli uJakobe. Wathi uJakobe is how sizigabise kwahlulelweni. Ngempela siyamuzwa inkosi uJesu lapha kuMateyu ithi ngangilambile
wangipha ukudla. Yabona leyo nto leyo icacisa ngokusobala ukuthi inkosi uJesu ikubuka kanjani ukunakekela abampofu. Wena ukubuka kanjani wena? Yena ukubuka ngendlela emangalisayo. Uthi ngangilambile nangipha ukudla, ngangomile nangiphuzisa. Ngangingumfokazi nangingenisa. Ngihambaze nangimbathisa, ngangigula nangihamba, ngangisotilongweni neza kimi khona bayophendula abalungileyo ngokuthi inkosi. Sakubona nini ulambile? Sakupha ukudla noma womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi sakungenisa noma uhambaze sakwembathisa na? Sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na? Umbuzo ngempela lo. Sakubona nini inkosi? Uyaphendula ke kuverse 40. Ngiqinisile ngithi kini njengokuba nikwenzile komunye walabo abafowethu abancane nikwenze kimi. Linzima lelizwe. Nikwenze kimi. Mntaka baba, qaphela izinto ozenzayo enkosini uJesu. Qaphela izinto ozenzayo kubazalwane obuzenza enkosini uJesu uqobo lwayo. Ake siqhubekeke nezaga. Ngiyazithanda izaga ngoba kwizaga ila sithola khona ukuthi ngempela fanele siphile kanjani. Sibukile izolo izaga 14 uverse 21 noverse 31. Kusho namhlanje ke sizobuka izaga 11 verse 25. Zithi izaga 11 verse 25. Umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa. Ngiphinde. Umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa. Ophuzisayo uyakuphuziswa naye. Indaba le. Yenza komunye othanda kwenziwe kuwena. Bathi ke ngesilungu, what goes around comes around. Abanye abantu njengamanje basosizini olunzima. Ababoni ukuthi balwenzile eminyakeni edlule, ababoni ukuthi kubuye induku zawo. What goes around comes around. Ophuzisayo uyakuphuziswa naye. Okungukuthi ongaphuzisi naye ngeke aphuziswe. Lithi umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa. Okungukuthi umphefumulo oncisha nayo uzozaciswa. Uyimbona umuntu obukeka ezacile umphefumulo wakhe, asiwubona umphefumulo, kodwa umbona uhlala emsori, uhlala ngeneme, unomphefumulo ozacile. Yini inkinga yakhe? Unomona. Akafuni into enhle enzeke komunye. Unogovano uyamenza mayidla ukudla engathi angathola ukudla iqathe elikhulu kunabanye, thola ukudla okuningi kunabanye. Make wabeka ukudla wabuya sekudliwe. Bavelelwa abantu balelo khaya uye. Inkinga yakhe yini? Umphefumulo uzacile. Umphefumulo awuphani. Uma ehambile wayedolobheni ethola imadlanyana encane yothenga iKFC, ahlale phansi ayidla iqede, angene etekisini sesula umlomo. Afike ekhaya bathi bamofarisha ukudla usuthi. Hawuyini ubudlani na? Ashangaka manga. Ngiphiwe usibani ukuthi uqamba amanga. Uduye nemadlana encane wathi ngibuthi ngibani. Umnizothola ukuthi umama impela ekhaya umzali. Ingane akayiphathele lutho udlile yena. Umphefumulo wakho ugcina usuzaca. Abanye kuthukudla bakufaka kuma wardrobe, donsa amaphela. Ufihla ku wardrobe igross ngoba yakhe yedwa. Uthi ke sekulelweke. Unanethini open sevula ithini ke yena. Nesinkwa sakhe asibeke ku wardrobe useyala. Kuthiwa kulelwe mayedla yena. Inhliziyo engaphandle. Inhliziyo angazi ngizothe njani. Nomphefumulo ozacile. Lithi lelizwi izaga 11. Umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa. Phana uzokhuluphaliswa. Musuncishana.
Yebo-ke siyazi kunabantu abaphendula izwi likaNkulunkulu. Cishana nethempeli likaNkulunkulu. Cishana nethempeli likaMoya oNgcwele. Musuthatha igama lokuphana bese uphana ngomzimba wakho ngoba uzoyidela inkani ngosuku lokugcina. Khona abantu abashela ngeBhayibheli ocela uyaphiwa. Isihogo salo muntu ngesidabukela. Nawe ubusuyalutheka ke. Uyalutheka ngoba nakho kucela mhlawumbe usesikhundleni, mhlambe kucela umfundisi wakho. No ways, noma ngabe ungubani, ithempeli likaNkulunkulu alishintshi uba ithempeli likaNkulunkulu. Musuhamba udayisa ngalo. Musuhamba unika noma ubani ithempeli likaNkulunkulu. Abanye baze badayise imizimba yabo ukuze baphile. Ihlazo lelo, ukungcola lokho. Uzothini mofika ekhaya ezulwini? Uyoqala uphendula uthini ngempela? Mina ngithi kuwena phenduka usenethuba, phenduka usesemhlabeni. Kodwa sikhuluma ngomphefumulo la ophanayo uyakukhuluphaliswa. Yikho uzonda nje, yikho nolaka, yikho nenhliziyo encane uyancishana. Make kwathinta into yakho nje, awu la ekhaya ke konakele. Nawe usuzoduba ukudla ngeke usadla. Luyeza usuku lokugcina. Izophela inkani. Lapho kubekwe khona umlilo ozoshisa amaphiyankani. Kodwa ophuzisayo uyaphuziswa naye. Ngiyalithanda iBhayibheli ngoba liyahambisana, liyazwana. Uthini uJesu qobo lwakhe kuMatthew chapter 10 verse 42? Uthi lona loyo uyakuphuzisa bemunye kulabo abancinyane, ngisho inkeze eyodwa yamanzi aqandayo. Ngegama lomfundi ngiqinisile ngithi kini kasoza alahlekelwa umvuzo wakhe. Ophuzisayo nje abemunye kulabo abancinyane inkezo yamanzi. Yazi amanzi i-commodity powerful kabi noma important ngendlela emangalisayo. Hayi la kuleli kuphela, ngisho nangaphansi komhlaba, phakathi emhlabeni, ngoba isihogo siphakathi emhlabeni. Ngesikhathi isicebi sibona uLazarus esifubeni sika-Abraham, sithi baba Abraham, thumela uLazarus acobhoze isihloko somunwe emanzini. Ngicela nje iconsi lamanzi azoconsisa la kulezi indebe ngiyasha. Just a drop of water. Yabona ukuthi kunzima. Kodwa uJesu uthini la? Opha umuntu inkezo yamanzi. Zithini izakha? Ophuzisayo uyophuziswa naye. Kanti yikho uhlupheka kangaka nje, ingoba nawe uyagodla, awuphi, uyancishana. Yikho ubanje ukuhlupheka. Phana umphefumulo wakho ukhuluphale. Kuvesi 41 naye sike sawufunda kulezi insuku. Owamukela umprofeti ngegama lomprofeti uyokuzuza umvuzo womprofeti. Nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyokuzuza umvuzo olungileyo. Bese lithi 42 ke lona loyo uyaphuzisa bemunye kulaba abancinyane ngisho inkeze yodwa yamanzi aqandayo ngegama lomfundi ngiqinisile ngithi kini kasoza alahlekelwa kumvuzo wakhe. Ngoba khona abazolahlekelwa imivuzo yabo. Awuzukulahlekelwa wena umvuzo? Hayi ngiyabuza. Phuzisa nakabantu. Umvuzo wakho ngeke ukulahlekela. Banake abantu, umvuzo wakho ngeke ulahleke. Kodwa uma ungabanaka abantu, umvuzo wakho uzolahleka. Ngendlela uJesu afuna siphe ngayo, awuphi obathandayo kuphela, uphana laba abakuzondayo, uphana laba abayizitha zakho, ngoba ngalokho ufumbela amalahle emakhanda abo. Asiphindise okubi ngokubi. Ake sibuka baseRoma chapter 12, sofunda uverse 17, siqhubeke.
Ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi. Nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Khona abantu abangelazi ihlazo. Akukhwele nje akudeleke nje phambi kwabantu. Akakwazi nokunaka okuhle. Nako okuhle uncome Nkosi yami. Musumlimaza lo muntu, usulimaza lo mphefumulo. Kade sifunda nje ukuthi maye kulo ikhubeko siziza ngaye. Ngcono ukubosha itshelo okusile entanyeni aphonze esijulweni ngolwandle. So uthi ke uJesu ungaphindiseli umuntu okubi ngokubi esebenzisa uPaul ebhala abaseRoma ehola umoya ongcwele. Ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi, nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu, so kusho ngamagama on your side, makube usuzame konke okufanele ukuze uhlalisane kahle nabantu bonke. Akube nje wena usukwenze konke okufanele ngokwenu. Uma kungenzeka ngokwenu, akungabi ukuthi anikhulumisana nje nosibanibani wena oqala wangamkhulumisa. Akungabi ukuthi anizondana noma nibingelelana, wena mbingelele athule yena. Musuthula ngoba uthi akazovuma. Fumbela amalahle avutha ikhanda lakhe ngokwenza njalo. Athu verse 19, ningaziphindiseli nina bathandwa kodwa dedelani ulaka. Dedela ulaka. Ulaka hlale efubeni zewula. Shumayeli 7 verse 9, ulaka hlale esifubeni sesula. Dedela ulaka. Musukuba ibhubesi. Abanye amadoda ayisola ashadelana nale nkosikazi enolaka olungaka. Nale nkosikazi yayisola ashadelana nale ndoda enolaka olungaka. Dedelani ulaka. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina. Ulaka luzokwenza wenza izinto ngamawala, izinto ezingafanele, uzithole sekufanele uxolise. Verse number 20. Uma isitha sakho silambile, siphe sidle. Sekubuya le ndaba yokuphaka bengifuna yona vele. Uma isitha sakho silambile, siphe sidle. So asiphi abalungileyo bodwa, sipha nezitha zethu. Masilambile, siphe sidle. Uma somile siphuzise, nakho lokhu kuphuzisa Nkosi yami. Masomile isitha sakho, sinikeza amanzi siphuze. Ngokuba ngokwenza lokho uyakubufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso lesi sitha. Kodwa musukwenza enhloso yakho uthi ngimfumbele amalahle ekhanda, uthi ngimphuzisa amanzi, uthi ngimupha ukudla ulambile. No. uNkulunkulu uzokuhlulela ngokubuka inhloso. Kwenze ngenhliziyo enothando, ngenhliziyo exolile, ngenhliziyo engenagqubu. Uzothola umvuzo wakhe ezulwini. Ngiphinda uverse 20. Uma isitha sakho silambile, siphe sidle. Uma somile, siphuzise. Ngokuba ngokwenza lokho uyakubufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Musuphindisa okubi ngokubi. Nqoba okubi ngokuhle. Uba namahloni umuntu okwenzela into embi wena ubumenzela into enhle. Ugcine seziphoqeleke sezoxolisa. Kodwa manenzelana izinto ezimbi nonke, kodela oyowina, kuyakhompithwa ngobubi, kodwa nowina ningene esihogweni nobabili. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalezi inkonzo. Kwangathi zingakusiza. Zikusize uyeke amagqubu, uyeke ulaka, uyeke inzondo, uyeke ukuhleba. Hlukane nenkanuko. Ufise umkamfowenu. Ufise ubhuti kamfowenu. Njalo ubhuti kamkhwenyana wakho uyamfisa. Ufise ingane kamfowenu. Awu, ihlazo leli. Ihlazo. Hayi kusihlukane nalezi zinto. Bubuye ubuntu. Abanye sebedlulele. Baze bayolala nezilwane. Abesifazane bayakwenza lokho. Abesilisa bayakwenza lokho. Abanye bahlangane nezingane ezincane. Lokuthu sibani oyigadile,
uhlale available nje mase kuthiwa bayahamba la bafuna ukushiya ingane kanti ingane uyaganga ngayo uyaganga ngengane lokho kwenzeka kubo bonke ubulili abesilisa bezathi bagada ingane badlala ngayo abesifazane beza kanti bayigadile ingane yomfana kanti baganga ngayo ziyenzeka lezi zinto ake sibuyeleni kuNkulunkulu izinto esezenzeka emhlabeni exactly seziyizona ezazenzeka eSodoma futhi kungaphezulu so ke useyabuya uJesu ngenxa lezi zono zenu phenduka isikhathi sisekhona ngoba siyadlula isikhathi somusa hayi angivalelise bazothi ngivala izulu kanti ngilivule namhlanje gengelezi wena nje zingenele ulungisa indaba yakho noNkulunkulu vuma izono zakho bhuka ngikunika usuku bhale phansi usalindile uNkulunkulu uzobe kuthethelela uNkulunkulu uzobe ekulungisela izinto zakho oyifunayo lofika usuku usumbonga lokuvuma izono babunze bande uyavalelisa uthi asiguqe sithandaze simbonge uNkulunkulu wethu babolungileyo babongcwele egameni lomfelo wethu Jesu oyinkosi yethu siyabonga ngakho konke osenzele khona busisa abantwana bakho kube ilona loyo nkosi athathe okungokwakhe aphenduke avume izono zakhe ahlanzwe ngegazi lakho siyabonga ngakho konke ngothando sithanda ngalo babusisa baletha abantu babusise uNkulunkulu wami nomusa uJesu Kristu inkosi amen. Ayike sisifika emaphethelweni enkonzo yethu namhlanje babunze bande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi siyabonga.